Okunjani ukudla okunempilo uma ungasithatha usibeke esithombeni? Ukudla okunempilo iloko okumaintaina i-health yakho in overall. So umuntu udlela izinto ey'mbili, ukuthi asuthe nanokuthi umzimba uprovide ngemsoco lebalulekile ukuze umzimba ufunction. So ke ukudla oku-healthy lokho, i-definition yakho. Sikhuluma ngokudla njengama-fruits, vegetables, okuza nale misoco ezowenza ukuthi noma kuthiwa uyagula uthatha i-medication, ukwazi ukuthi i-act as enzyme or ama-substrates to transport i-medication egazini. So i-nutrition edlala leyo role emzimbeni, absorption, secretion, i-nutrition leyo ezinalawo ama-precursors. Manje ke kuphi ukudla ngempela esekuyikona manje oku-reasonable, ongathi cha, nakho kunayo le misoco enifunayo kodwa kushibhile, akusiko ukudla okubizayo? Isinkwa nje, simple brown bread. Hawu bakithi. Uma uhamba nje e-tuck shop, brown bread is cheaper than white bread. So indlela isinkwa esi-healthy, high in fiber, sizokuprovide with si-improve immune system yakho, kodwa si-cheap. So i-influence esithola around nanezinto ezenzakala ezenza sigcine sesithenga ukudla oku-expensive, bese sicatha ukudla healthy ku-expensive. Ngamanye amazwi, leyo nto bayibiza nge-nutrition quackery in English, ukupromotha ukudla kube ngathi ku-healthy kungekho i-evidence ekusupportayo. So nje eating fresh from the garden, even nangasekhaya bagqugquzele abantu abadala ukuthi ababe nama-gardens ekhaya, bayizenzele, bayitshalele ukudla fresh from the garden, akuprocesswanga, akunalutho, uthenga imbewu nje kuphela.